Ukuchuma ngokunemba akuyona into yokuziqeqesha, kodwa yindlela yokuphila. Abantu abaningi bahlala bekhona ngokwesaba, hayi ngokulangazelela, lokho kuwumgogodla wabo. Baphulukana nethuba lokuba yingcebo ngoba bayazibekela imingcele engqondweni. Bayakholelwa ekuqondeni, kodwa ngokuvamile balandela izindlela ezifihlekile ezibagcina bekhona ebomini elihlwempuzekileyo, ngisho nangembeza. Kufana nokufakwa ithumbu, umuntu uzibopha ngezandla zakhe. Ukuqonda lokhu kwenza kube njengokuthi umkhukhu uqediwe. Impilo yakho iyisithombe sakho sengqondo. Uma ufuna ukushintsha impilo yakho, shintsha isithombe engqondweni yakho. Kungakhathaliseki ukuthi ufunda kangakanani, uma isithombe sakho sengqondo singashintshi, awusoze waba nengcebo. Kufana nokuzama ukulungisa indlu ngokupenda izindonga, kodwa ushiya izisekelo zayo zibhubhile. Ngiye ngaphila iminyaka ngicabanga ngingumuntu ongenalutho. Kwakungeyona into engiyikhethileyo, kodwa kwakuwumqondo owenziwe yimfundo engizishiyileyo, imisebenzi engalungileyo, kanye nemikhawulo engangibhekene nayo. Ngangikholelwa kakhulu kuwo, kwaze kwaba yilokho okwenzeka ngalithola ibhuku elithi Phakamisa imicabango yakho. Lalibonisa amandla okuqamba kabusha isithembiso sami. Akuyona nje into yokubona, kodwa kwakukukhetha, ukwamukela, ukuphila njengokungathi sekwenzekile. Uyakwenza lokho noma ulinda ubufakazi bungaphandle. Abantu abaningi babukeka nje ekuphileni kwabo, njengabukeli ababona abalingisi njengabantu basezweni elihlukile. Uke wazibona umangalise? Uke wabona kuwe okukuhlaba umxhwele kwabanye? Lapho nginquma ukushintsha, ngaloba yonke iminingwane. Ngilingisa indlela yokuphila yomuntu othile, ukhulu nethando. Ngakhululeka. Inkinga enkulu yabantu abaningi iwukuthi bazama ukufinyelela ezintweni ezintsha ngezithombe zabo zasendulo. Umuntu ufuna imali eningi, usebenza nzima, ufunda nzima, uzikhandla kakhulu, kodwa ngaphakathi uzibuke njengomuntu olimiweyo, ongaqinisekanga. Imiphumela: uyaziqeda zonke izinto, ubuyela emuva uma ethola amathuba, uchitha imali eningi, amukele izinto ezincane kabusha. Impilo iyalandela isithombe sengqondo, hayi umzamo wangaphandle. Akuyona imilingo. Isayensi ibonisa ukuthi ingqondo isebenza ngezithombe. Ubuchopho buqalisa izindlela ezifanayo ze-neurons lapho sicabanga ngento ngokuningiliziwe noma siyibona. Abagijimi be-Olympic bazilolonga ngokubona, bagijima ngengqondo, bezwa umoya, imisindo, nomuzwa. Umuthi uyakholelwa ukuthi uphilwe lolo mqondo. Kungani ungakwenzi lokhu ngezimali zakho, ubuhlobo, impilo yakho? Yini ekukuvimbela ekubeni ubhale ukuthi ungubani ofuna ukuba yena, uzizwe njengokungathi sekwenzekile? Mhlawumbe uyathi, kuthiwani uma ngikhohliswa? Ngibuza, kuthiwani uma uqhubeka uzilimaza ngokwesaba ukuphupha? Ingqondo iyinkundla eyinhloko yokuqala, isilawuli sempilo. Kungakhathaliseki ukuthi isimo sezulu sifudumele noma sibanda, uhlelo luyazilungisa ngokwezinombolo ezicwilile. Ingqondo yakho iyalungisa impilo yakho yonke imihla ngokwezinombolo ongeke ukhumbule ukuthi wazicwilile. Sekuyisikhathi sokuchuma, uvale ithi, uthathe pheni, ubhale isimo esisha, isimo sakho. Ufunani, uhlala kuphi, uqheka njani, uzwa nini uma uhlola i-akhawunti yakho yasebhange, nobani ohamba nabo. Chaza, uzizwe, uphile. Uma othile ehlatshela, kuhle. Kusho ukuthi uphunyuke ekukhaleni kwempilo engalungile. Ngiyenzile futhi nawe ungayenza. Isithombe sakho sengqondo yingcebo yokuqala okumele uyithole. Lo msebenzi uqala namuhla uma unquma ukuthi sekufikile. Abantu abaningi bayeka ngaphambi kokuthola imiphumela. Bafaka imbewu bese baqhobhoza emhlabathini ezinsukwini ezimbili kamuva ukuze babone ukuthi ikhule yini, futhi uma bengaboni lutho, bathi, ubona. Akusebenzi. Kodwa akuyona into yokuthi ayisebenzi, kodwa kungumqondo wokungabi namandla okuvumela inqubo yenzeke. Bafuna izithelo ngaphandle kokuvumela isikhathi sezimpande. Ukuqina kuyimithetho engabonakali yempiphumela enkulu. Ngokungafani nalokho abantu abakucabangayo, ukuqina akuyona into yokulwa ngokukhathala ngeminyango evaliwe.
Kukhona ukugcina isithombe esiphilayo salokho ofunayo, ngisho nalapho konke kubonisa okuphambene, ukugcina ukholo esithombeni ngisho nokubhema okukhulu. Ungafunda, uqinisekise, ukholelwe isikhathi esithile, kodwa uma ungagcini isithombe siqine ngezikhathi ezinzima, uzobuyela lapho uqale khona. Ngiyibonile lento izikhathi eziningi. Abantu abaqale begcwele intshiseko, bakhomba lokho ababekufuna, bazizwa benethemba ngempilo entsha, kodwa ngosuku lwesi-3 noma lwesi-4 lokuthethelela, ngosuku lwesi-5 ngaphandle kwemibono yangaphandle, bayeka. Babengalindi ubufakazi ngaphambi kokuthi baqinise, hayi ngokuphambene. Iqiniso. Udinga ukuma ngokuqinile ngaphambi kokubona ubufakazi. Ukuqina lapho ama-akhawunti efika, lapho akekho osekela, lapho uvuka ukhulu, unamathandabuzo, futhi izwi elingaphakathi lithi, mhlawumbe akulona ilungelo lami. Uma uyeka ngalezi zikhathi, akuyona inkinga yendlela, kodwa yisinqumo. Ngikufundile lokhu ngivula ibhizinisi lami lokuhlanza. Ngangingekho lutho ngezinto zebhizinisi, kodwa nganginomfanekiso ocacile engqondweni yami, ongangibandakanya izinto ezibi ezedlule, ukungabi nakho kokufunda, abantu abathi, Bob, ucabanga ngempela ukuthi uzokwenza imali ngokuhlanza ama-ofisi. Nonyaka wokuqala, ngithole imali engamadola ayi-100,000. Kungani? Ngoba angishiyanga umfanekiso engqondweni. Ngisho nalapho ucingo lungakhali, ngisho nalapho i-akhawunti yasebhange ibonakala ingena zero. Zingaki izikhathi oyeka ngoba awuboni imiphumela ngokushesha? Zingaki izimvo oziyeka ngoba izwe alibonisi lokho ozizwayo ngaphakathi? Lokhu kwenzeka ngoba abantu baphila ngomthetho wemizwa, hayi ngomthetho wesithombe sangaphakathi. Uma bengakwazi ukuthinta, ukuzwa noma ukubona, bayeka. Kodwa iqiniso lemfanelo yingxenye yokugcina yenqubo. Ngaphambi kwalokho, konke kwenzeka ngokuthula. Amandla ahlanganiswa, amathuba avele, abantu badonseleka, kodwa akukho okuvela ngaphandle uma kungekho ukugxila kwangaphakathi. Ukuqina akuyona into enhle, akuveli ngezikhukhula, kodwa kwahlukanisa labo abaphuphayo nabahlala bephila impilo. Uyakhumbula uThomas Edison? Izimfuno ezinkulungwane zebulb. Futhi lapho bebuzwa ukuthi uzizwa kanjani ngemva kwezinkulungwane zezinto ezibi, waphendula, angizange ngihluleke izinkulungwane zezikhathi. Ngithe izindlela ezinkulungwane ezingasebenzi. Lokhu yikho ukuqina. Futhi kungenziwa njengomsuzi. Usuku ngalunye lapho ugcina isithombe, ngisho nalapho kungekho miphumela ebonakalayo, uqeqesha lo msuzi. Usuku ngalunye lapho uqhubeka, lapho ingqondo ifuna ukuyeka, uba namandla. Ucwaningo lwe-University College London lubonise ukuthi ubuchopho buthatha, ngokulinganiselwe, izinsuku ezingama-65 ukudala umkhuba oqinile. Uma abantu abaningi beyeka ngosuku lwesikhombisa, lweshumi, lwesikhombisa, abasoze badlula engxenyeni yenqubo. Ukunqoba kwakuseduze, kodwa kwaphela ngoba babengasekho lapho ukuze bakwamukele. Awukwazi ukuvumela lokhu. Qiniseka ukuqina kwaze kwaba yilapho iqiniso elisha lingasekho. Akuyona into yokubekezelela, ukugcina isithombe sicacile kanye nomuzwa ophilayo, njengokungathi sesiye yakho. Zibuze nsuku zonke, uma sengithole engikufunayo, ngiyokwenzani namuhla? Wenze njalo, khuluma kanjalo, hamba kanjalo, phendula izinkinga kanjalo. Uma kubonakala sengathi akukho lutho oluyashintsha, khumbula, izwe livivinya ukholo lwakho. Abaphambene baya emuva, abaqineyo bavuna okufuna ngabanye. Uzoqhubeka ukufika ekupheleni noma uzoshiya enye into ifile ngoba kungekho ukholo. Ukuqina kuyikhi, kodwa imfihlo ilula, bamba isithombe kuze kube sekupheleni. Liyiqiniso kakhulu kunanoma yiluphi ubunzima. Ushintsho olukhulu ekuphileni kwami lwenzeka lapho ngiqonda ukuthi imfihlo yayingukusebenza ngokuya emgomeni, kodwa kusuka kuwo. Kubukeka kulula, kuyaphikisana nalabo abajwayele ukusebenza nzima ukufika phezulu, kodwa yilapho iphutha likhona. Abantu bazama ukufinyelela endaweni ekude, ngokuvamile, ngokuxhomekeke kwenye into. Uma kusondela kangako, bazizwa bebanjwa yisikhathi samanje. Lapho usebenza kusuka emgomeni, konke kuyashintsha.
Awuphishekela impumelelo usabela njengomuntu oyitholile. Ngiyakhumbula ingxoxo nami othile owayefuna ukushintsha impilo yakhe. Bob, ngizama, ngivuka ekuseni, ngifunde, ngenze konke ngokufanele, kodwa akukho lutho oluyashintsha. Ngibuze, uyaphila njengomuntu ofuna ukufika noma njengomuntu osefikile? Wahlala ethule. Njengabaningi, wayephila ngokusebenza, hayi iqiniso elingaphakathi. Abantu abaningi bathi bakholelwa, kodwa baphila njengabantu abadinga ukunconywa. Bathi bafuna inkululeko yezimali, kodwa bathatha izinqumo njengabantu abavalelwe. Bakhuluma ngethemba, kodwa bayasinda uma bethola amathuba. Kufana nokuphila ngezincazelo ezimbili. Isikhiye ukucinga kusuka emiphumeleni yokugcina. Ungazibuzi, ngingaya kanjani lapho, kodwa umuntu onjengami uziphatha kanjani kulokhu? Yilokho ukuphila ngokuphela. Awekho ukubonakala okuqondile ngaphandle kwalokho. Kuyinto yokwamukela isimo esifunwayo. Uyamukela ukuthi isifiso siyiqiniso elingaphakathi futhi izwe langaphandle liyazilungisa. Akuyona into yokulingisa. Kuyinqubo yokubuyekeza. Ukusebenza, ukukhetha nokubona njengoba sele ufikile, ngisho noma amehlo athi okuphambene. Awuphili ngalokho okubonayo, kodwa ngalokho okukwaziyo. Ucwaningo lobuchopho bubonisa ukuthi ubuchopho abukwazi ukwahlukanisa okuhlangenwe nakho okuyiqiniso nokucabanga okuqinile. Ngokuphindaphinda isithombe ngomuzwa owanele, ama-neurons adubula njengokungathi kwenzeka. Umuthi uyashintsha, amandla akho ashintsha, isikhathi sakho sishintsha futhi lokhu kuyashintsha imiphumela. Isibonelo esiqondile, ufuna ukwenza imali eningi. Abantu abaningi bacabanga, uma ngithola okuningi, ngizoqheka kangcono, ngihambe ngokuqinile, ngiyeke ukwamukela noma yini. Iqhinga liyaphambene. Qala namuhla ukuqheka ngezindaba ezikhulu, uhambe ngethemba, uyenqabe lokho okungafani nombono wakho, ngoba yilokho okumele ukwenze. Uma ungakwenzi manje, awusoze ukwenza. Umkhuba womuntu wakudala uhlale unqoba. Iphethini endala izosho ukuthi kuyinqaba, akuyiqiniso, kwaningi ngemiphumela emincane. Umphumela uza ngemva kokuba yini. Izwe alikufezi lokho okufunayo, likufeza lokho oyiyo. Ngiyakhumbula ukuthi ngangicabanga ngezindawo lapho ngizobe ngikhuluma khona, izindawo, umsindo wemicrophone, ngisho nesuite. Futhi ngangisebenza njengokungathi kuyiqiniso. Ngangifunde njengomuntu ohokwa ngalokho, ngihambe njengomuntu ozwayo ngezixuku, ngihlale njengomuntu oqamba umbuso omkhulu. Kungenzeka kungenqaba, kodwa yilokho umehluko. Abantu abakha izinto ezintsha basebenza kusuka ekupheleni, hayi phakathi. Abantu abalinde nje bayabutha ukukhungatheka nokuziqaphela. Abantu abaningi bakhungathekile, ngisho noma benza umzamo. Basebenza ukufika, abazange baphile njengabantu abasefikile. Lokhu kubonakala ezintweni ezincane, ithoni yokuzola, uqiniseko lwezinqumo, indlela yokungena endaweni, ukuxazulula inselele. Omunye umuntu ocabanga kusuka ekupheleni akathukutheli, akaqhudelani, uyazi ukuthi usekhona, ngisho noma akekho ozibonayo. Kufana nokwenza indlu. Awuqali ukwakha izitini ngaphandle kweplani. Uqala ngomfanekiso wokugcina. Umnini indlu ubona indlu igcwalisekile ngaphambi kokuba kubekwe ibhuloho. Abenzi bezitini balandela umbono osele uqediwe. Kungani impilo yakho kufanele ibehlukile? Uhlala neplan eyalungisiwe noma uzama ukwakha isimo ngokusebenzisa izitini? Uma ufuna ukushintsha, yeka ukuzama ukunconywa ngabanye, ukuchaza ukuthi kungani ufanele okuningi. Yiba lowo muntu omusha futhi uphile kuwo. Yebo, bazohleka, bakubize ngokuba ngumbono, ubuhlanya, iphupho, kepha kamuva bazokubiza ngokuthi umqambi futhi bafune ukwazi ukuthi ukwenze kanjani. Futhi uzokhumbula lo mzuzu. Konke kwaqala ngosuku oyeka ukuhamba ngokuya emgomeni futhi uqala ukuhamba kusuka kuwo, njengomuntu osefikile, njengomuntu osekhona. Kukhona umthetho olawula konke, ngokomzimba nangengqondo, umthetho womzamo omncane. Ukhokhona kusuka ekuhambeni kwamaplanethi kuya ekukhuleni kwezitshalo. Konke okuzenzakalelayo futhi kunamandla kwenzeka ngokulingana, ngokuhlakanipha, ngaphandle kokumelana okungenasidingo.
Kodwa umuntu ngokukhawuleza kokunqoba ukhetha ukulwa, ukucindezeleka, amandla amahlaza, umphumela, ukukhathala, ukukhungatheka nokuphinda lokho osekuphileni. Uke wabona isihlahla sizama ukukhula ngokushesha? Umfula uqondana nentaba ngokumelene nomkhondo wemvelo? Kuyinqaba. Kepha yilokho abantu abaningi abalikwenzayo. Balwa ngokumelene nokugeleza kwabo, bacindezela izimo, bacela ukwamukelwa, basebenza baze bakhathale, kodwa abashintshi lokho abakuzwayo, baguqula ukuncipha, ngisho noma bezama ukuchuba. Lapha kufika omunye wemfihlo enkulu engiyifundile. Ukwamukela isimo esifunwayo yindlela emfushane phakathi kwalokho oyiyo namuhla nalokho ofuna ukuba yilo. Ukubamba nje. Akuyona into yokukholelwa ngomzamo, ukuphindaphinda izitatimende kuze kube sekupheleni. Ukuba khona ngaphakathi ukuthi sekuyiqiniso. Ukukwamukela ngokuthula kangaka ukuthi umzimba wakho ukhululekile, ingqondo yakho iyeka ukukhathazeka, ukuphefumula kwakho kubuyela esikhathini semvelo. Ukusebenza ngokuvumelana nomthetho womzamo omncane. Awudingi ukunconywa muntu noma ngawe. Vele uphile isimo ngaphandle komzamo, njengokungathi sekwenzekile. Ngoba eqinisweni sekwenzekile. Ungase ucabange, kodwa kwenzeka kanjani? Ngiyoqala ukubamba futhi sekuphelile. Yebo. Nsuku zonke lapho ubamba ngokuqiniseka, hayi ngokudabukisayo, kodwa ngokuzola okuqinisekile, uqala ingxenye yengqondo ehambisana neqiniso elisha. Uyeka ukusebenza ngokuncipha bese uqala ukusebenza ngobuningi. Izwe liphendula kulokhu. Aliphenduli ekuqhudelaneni kwakho. Liphendula ekugelezeni kwakho. Ngikufundile lokhu ngifunda umthetho wokubamba. Ekuqaleni ingqondo yami yayimelana, Bob, udinga ukuba ngumuntu oqondile, udinga ukubona ukukholelwa. Kodwa ngibonile okuphambene, udinga ukukholelwa ukuze ubone. Kwakucaca ngesikhathi esithile. Kwakuyilanga eliqondile, ngangisedwa ehhovisi lami. Ngithathe iphepha ngabhala ngendlela engangifuna ukuphila ngayo. Imininingwane. Konke. Lokho engangifuna ukukwenza, ukuthi izindlu zami zizoba njani, lokho engizwa abantu bekukhumbula, ukuthi ngizizwa njani uma ngivuka. Lapho ngiqeda, esikhundleni sokucabanga ngolunye usuku lokhu kuzokwenzeka, ngavala amehlo, ngaphefumula futhi ngizwa lokho kuyiqiniso. Ngiqale ukubamba. Ukuthula kwangithola, hayi injabulo yesikhashana, kodwa iqiniso elithule. Into ethile yayithi, sekwenzekile. Sekwenziwe. Futhi kanjalo izinto zaqala ukubonakala. Akuyona into engeyona engokomlingo, kodwa ngokuqondile. Abantu baqala ukubonakala, izinsizakalo zavele, amathuba ahlelwe. Konke ngoba ngiyeka ukusebenza njengomuntu odinga ukunqoba futhi ngiqala ukusebenza njengomuntu osele ekhona. Uma uzizwa ukhulu, ukhungathekile, ukhulu ngokugijima ngemuva kwempilo engcono, mhlawumbe usebenzisa amandla amaningi lapho kufanele usebenzise khona isiqondiso. Awudingi ukulwa okuningi, udinga ukucaca okuningi. Zibuze, ubani uma sengithole engikufunayo? Ngingazizwa njani manje? Ngingaphefumula njani, ngihambe, ngikhulume? Zizwe kanjalo, hayi njengokuzivocavoca, kodwa njengosinqumo lokwemvelo. Zizwe ngokukhululeka, bamba ngaphandle kokukhathazeka, bese ubeka ngokuthula. Uke wabona ukuthi izinqumo ezinhle kakhulu zazithathwe ngokuthula. Ngaphandle kokucindezela, ukwesaba, ngaphandle kokuzibonakalisa muntu. Yilokho indlela eguqulwa ngayo. Awudingi ukugijima ngemuva kwanoma yini, udinga nje ukuhambisana kwangaphakathi nalokho ofunayo. Yini lokholo oluqinile, nokukhanya kokwamukela kwalo izulu liyakwenza kube yiqiniso ngokuqondile. Kufanele ufinyelele izinga lokungabi nandaba ngemicabango yabanye. Ngikhuluma ngokuhlangenwe nakho kwami, ngibone okuphambene kwesikhathi eside. Ngangingumuntu owayeguquka ukuze athandeke, evumelana nje ukuze amukelwe, efihla izifiso zakhe ngoba ebesaba ukuhleka usuku. Futhi umphumela, ukudumazeka kuphela nomuzwa obuhlungu wokuphila impilo yomunye umuntu. Iqiniso liwukuthi uma uvaleleke ekufuneni ukwamukelwa, ngeke ukhululeke.
Futhi ngaphandle kwenkululeko akukho ukudalwa. Uba nje isithunzi semikhuba ebekwe umphakathi, umndeni, abangane, izikhulu, izingosi zokuxhumana nabantu. Cabanga, zingaki izikhathi owawushiya khona lokho okufunayo ngoba wesaba ukwahlulelwa? Zingaki izikhathi owathi uthule imicabango yakho, izifiso zakho, ulindele ukugxeka, ucabanga ukuthi ungubani wena ukufuna lokhu? Le micabango iyijele. Abaningi bachitha impilo yabo yonke kulo, lilungile, lihlelekile, kodwa nokho lijele. Ngikhumbula kahle isikhathi sokuqala engathi nginqaba into engayifuni ngokuqinile, ngaphandle kokuzichaza. Emhlanganweni owesifazane wangimema ukuthi ngiye ukuphuza. Ngaphendula nje, cha, ngiyabonga. Angifuni ukuphuza. Wamangala, wabona kuyinto engavamile. Kodwa ngizizwe ngini ngaphakathi. Inkululeko. Ngoba ngaleso sikhathi ngangilokho engingumuntu. Le nhlonipho inamandla ambalwa abantu abaqonda. Ngoba uma uphila ngokuvumelana nezifiso zakho, hayi ngethemba labanye, ufinyelela ijubane elihlukile. Ijubane lapho konke kuhambisana nobukhona bakho. Amathuba afanele avele. Abantu abaqondile baza. Imibono efanele ikhula. Kodwa uma uzama ukuthanda, uzoheha lokho okuthandeka kwabanye, hayi lokho okufeza. Ingqondo yomuntu iyindawo enhle yokulima. Futhi imbewu enamandla kunazo zonke yilona hlonipho. Lidinga isibindi. Akubona bonke abayokujabulela ukukhula kwalo. Abanye bayakuyeka. Abanye bayakuqhosha. Abanye bayokuzama ukukuhudula emuva ezindaweni ezikhululekile zemediocrity. Kodwa kwenzekani kamuva? Ngezinye izikhathi labo ababehlekile baqala ukubuka. Bayabuza ngezindlela zabo. Abaningi ngokuthula baqala ukuhlonipha. Isibindi sokuba wena ngokwakho siyasiheha. Siphefumulela. Siheha. Sivula iminyango engayikuvula. Manje okuthile okungase kukusho, abantu ozama ukuthanda abacabangi ngawe. Bavalelwe emijele yabo yokuqina, bakhathazeka kakhulu ngomfanekiso wabo ukuze bakhathazeke ngeqiniso ngawe. Ngakho yisho uzoqhubeka yini ukuguqula imicabango eguquguqukayo? Noma uzophila iqiniso lakho ngekhanda eliphezulu, ngisho noma uwedwa ekuqaleni. Ipsychology ivele iqinisekise ukuthi omunye wemithombo emikhulu yokukhathazeka ukungavumelani kwangaphakathi. Ukuphila ngendlela ethile, ukufisa okunye. Ukukhuluma into, ukuzwa okunye. Ukumomotheka ngaphandle, ukulila ngaphakathi. Lokhu kubhubhisa amandla akho. Ayikho inhlangano. Futhi ngaphandle kokuvumelana akukho ukubonakala. Kufanele uhlanganise ukucabanga, imizwa kanye nezenzo. Lokhu kuhambisana kwenzeka kuphela uma ushiya isidingo sokwamukelwa. Uma ubheka esibukweni bese uthi nginguye. Ngifuna lokhu. Futhi kulungile uma kungekho muntu oqonda. Kuleli qophelo ufinyelela amandla okungaxhomeki. Uqala ukudala into engenalutho. Uba umthombo. Uba iqiniso. Uba uqinile. Umbuzo uthi ukulungele ukukhokhela inani lokuba wena. Ngoba inani lokuthanda bonke ukulahlekelwa wena. Futhi lokho, ngingumngane wami, inani elikhulu kakhulu ongalikhokhela. Qonda into ebalulekile engakaze ikutshelwe, awulindi imali, amathuba noma inhlanhla yisifiso sakho esilinde wena ukuba umuntu ofanele sona. Lokhu akuyona ifilosofi eshibhile. Kuyisayensi, amandla, umthetho womhlaba wonke. Abantu benza njengokungathi ikusasa liyigugu, okuthile okuvela ngesikhathi esisodwa futhi kuguqule konke. Kodwa iqiniso, futhi qaphela, liwukuthi ikusasa selenziwe. Liye kuphela kungafinyeleleki kuwe manje. Akuhehi lokho okulikufunayo. Liheha lokho okuyilo. Futhi lokhu kuguqula konke. Ngoba uma usalinde izinto ukuba zigcine zishintshe ukuze ushintshe lokho okukuzwayo, ukucabanga nokuzenza, uphenduke umyalo womhlaba wonke. Ungalindi isithunzi esibukweni ukuba shintshe ukumomotheka. Momotheka kuqala. Khona ke isithunzi siphendula. Kuyasebenza kanjalo iqiniso.
Uma ufuna imali engaphezulu, kodwa wenze njengomuntu obala imali, uzizwe unecala uma utshala imali kuwe, ugcine amandla ukuze ungabonakali unesifiso esikhulu, uthumela ijubane lokungabi khona. Futhi lokhu yilokho okuqhubeka kukukhetha. Ungasho ukuthi ufuna okuningi, kodwa imikhuba yakho, izinqumo nezinzwa zikhuthaza okuphambene nalokho. Lokhu kungikhumbuza ingxoxo namiqondisi. Wayefuna ukwenza imali engu-5 million ngonyaka. Wayenebhizinisi, imibono emihle, usakhiwo. Kodwa okuthile bekumvimba. Kwakuyavela into ukukhathazeka, ikhasimende eliyeka. Lapho ngibuza ukuthi wayezizwa kanjani ecabanga ngale mali engu-5 million, wathula. Ngemva kwalokho wathi, ngizizwa ngingumqambimanga. Kulokhu kwakukhona inkinga. Ukuphazamiseka kwakungekhona emakethe. Kwakusemzimbeni wakhe. Wayengaziboni ifanelwe yimiphumela ayefuna ukuyenza. Wayezama ukuthuthukisa ngokwezimali ngaphandle kokuthuthukisa ubukhona bakhe. Yilokho abaningi abakwenzayo. Bafuna ikusasa elikhulu ngomqondo omncane. Bafuna ubuthebi ngamafuthi afanayo. Bafuna inkululeko ngokuhlala benesifiso sokulawula. Bafuna ukwezwa kodwa besaba ukusho lokho abacabangayo. Ngakho-ke, lalela, izinga lakho elilandelayo ngeke likwamukele uma uqhubeka uqede. Kufanele udale ngokuqondile ubukhona obusha. Ungazikhandisa. Uzithathe. Wake wazibuza, uphila kanjani inguqulo yami eseyiqedile konke engikufunayo? Uvuka kanjani? Uzigqoka kanjani? Ukhuluma kanjani? Uzibekela kanjani? Uqeda kanjani izinkinga? Phendula ngokucacile kangangoba, lapho uphela, akukho ukungabaza ukuthi uzobe ungubani kusukela manje. Ungalindi uguquko lwangempela ukuze ushintshe ngaphakathi. Uguquko luphakathi. Izwe liphendula nje kuphela. Kufana nokwenza uhlelo lwejisi. Indlela ivele kuphela uma uqonde indawo. Futhi indawo akuyona indawo yangempela. Kungumoya wokuba. Uma uziphatha njengenguqulo kofuna, uziqhele ngokuqhelelana nenguqulo esiyona. Idatha ephawulekayo. Izifundo zepsychology yokuziphatha zibonise ukuthi abantu abamukele ngokushesha imikhuba yobukhona abafunayo, ngisho nangaphambi kokuthola imiphumela, banamathuba angama-70 okufinyelela imigomo yabo. Akuyona into engavumelani. Kuyivumelana yokujubane. Kuyisayensi yengqondo esebenzayo. Yikho ngithi njalo, awudingi ukuguquka. Udinga ukukhumbula ukuthi ungubani. Leyo nguqulo ephakeme, ethembayo, enesibindi isekila. Kodwa ifihliwe iminyaka yokuphathwa, ukwesaba nokunamathela endalo. Udinga ukuyiganyisa. Hayi ngamandla. Ngomnqopho. Yisho, sekwanele. Kusukela manje, ngiziphatha njengoba sengifike. Yebo, ekuqaleni kuzobukeka kuyinto engavamile. Kuyaphika. Futhi kunganqumeni. Kodwa yisibonakaliso sokuthi uphuma emandleni omhlaba wobukhona bakho bokuqala. Futhi uma usekela lejubane entsha isikhathi eside ngokwanele izwe liphendula. Iminyango ivuliwe. Abantu abaqondile bayabonakala. Imiphumela engangayikwazi ukwenzeka iba yinto evamile. Akuyona indawo eshintshile. Kodwa ngoba ekugcineni ube umuntu ofanele lokho okwakuyikho kwakho njalo. Manje umbuzo uthi, uzoqhubeka yini ulinde ikusasa lakho? Noma uzobe ungumuntu omukelayo njengomuntu ofanelwe ukumukele? Ngoba iqiniso lilodwa, ikusasa lakho selenziwe. Kunye wena kuphela. Wake wabona ukuthi abantu abaningi bazama ukuxazulula izinkinga ngaphandle kokubona ukuthi umsuka wangempela ukhona ngaphakathi. Bashintsha imisebenzi, ubuhlobo, imizi, abanye baye ezweni. Kodwa baqhubeka nezinkambo ezifanayo. Ukungabi khona kuphinde kube khona, ukukhathazeka kukhula, ukudumazeka kuyaqhubeka. Ngokuqondile, bazama ukulungisa isibuko esiphukile ngaphandle kokubona ukuthi ubuso obuqhekekile bubabo. Inkinga akuyona engokwangaphandle. Kuyiphethini yangaphakathi abayiphindayo. Konke okuhlala kukho kuwumfanekiso oqondile womoya wakho wokwazi.
Futhi uma lo moya ungashintshi, isithombe sizoshintsha nje igama, kodwa okuqukethwe kuzoba okufanayo. Uyazi ukuthi kungani abantu abaningi bafunda izincwadi zokuzisiza, benza izifundo, baya ezingxoxweni kodwa nokho abaphumule? Ngoba abashintshanga ijubane langaphakathi. Basheshisa ulwazi. Kodwa baqhubeka besebenza ngokwesaba okufanayo, ukungabaza, ukuzithoba. Ingqondo inento ebizwa ngokuthi isikhathi esikhulu sokuheha. Inquma lokho okuvumelayo noma okuvimba ezingqondweni. Futhi lesi sikhathi asizilungisi ngengozi. Sizilungisa uma uzithatha isisekelo esisha somzwelo. Lokhu kusho ukuthi uma, namhlanje, uphila ngesisekelo sokwesaba akukho ukuthi yini oyenzayo, uzoqonda futhi uphendule ezweni njengomuntu obesaba. Ungazuza imali engaphezulu, uhlangane nabantu abasha, ube nezimibono ezintsha. Kodwa konke kuzohlanzwa ngaleli phithini elifanayo. Yikho-ke kudingeka uphule lesi sikhathi. Ungashintshi izwe. Kodwa ushintsha lokho okubekezelelayo ukukuzwa nsuku zonke. Wake wabona ukuthi abantu abaningi bavuka bekhala. Abahlali embhedeni futhi bakhuthaza konke okungalungile. Manje, cabanga, uma umzwelo wakho wokuqala ngosuku ube ukwesaba ulilindani ukudala okuthile okuhle ngalokho. Qonda, ukuzwa kukudala. Lokho okuzukuzwa njalo, kukudalwa ngokuqondile. Yikho-ke ngithi izikhathi ezishintshayo kakhulu ekuphileni kwami azikho lapho ngenza kakhulu. Kodwa lapho ngizizwa ngijabula ngalokho engangifuna ukuphila. Ngikhumbula ekuseni okuthile. Uhlala eyedwa, ngibuze umbuzo, kuthiwani uma konke engikufunayo kwakuyiqiniso manje? Futhi ngamaminithi ambalwa ngishiye umzimba ukukholelwa. Ngishiye umoya wami uqhubeke. Ngizivumela ukuba ngizizwe senginezinto zonke. Futhi ngaleso sikhathi okuthile kushintshile. Akuyona indlela kodwa kimi. Futhi lo moya, ngokuhamba kwesikhathi, uqale ukubhala kabusha iqiniso lami. Ungacabanga ukuthi kuyinto yobuciko. Kodwa isayensi iqinisekisa, izifundo mayelana nokuhambisana kwenhliziyo zibonisa ukuthi umoya wenhliziyo uyashintsha indlela ingqondo ehlanganisa ngayo izwe. Okusho ukuthi ukushintsha umuzwa kushintsha ngokoqobo ukuqonda kwakho iqiniso. Futhi uma ushintsha ukuqonda, ushintsha izinqumo. Futhi uma ushintsha izinqumo, ushintsha imiphumela. Awudingi amathuluzi engeziwe. Udinga ukuba khona okukhulu ngokomzwelo. Udinga ukuzibona. Ukuzwa lokho okusebenzayo. Futhi ushintshe indawo lapho udala khona impilo yakho. Yebo, ekuqaleni kudinga ukuqonda. Kodwa kamuva, kuba lula. Njengomsuka oqeqeshwe ijubane elisha liba yinormal yakho entsha. Ngakho-ke, nginikeza inselele. Ngezinsuku ezintathu ezizayo, ungathathi izinqumo ezibalulekile ezimweni zokwesaba, intukuthelo noma ukungabaza. Linda. Phefumula. Buyela endaweni. Khona-ke khetha. Kungase kubonakale kulula. Kodwa le nqubo inamandla okuhlela kabusha umkhakha wakho wokudala. Ngoba iqiniso aliphenduli lokho olicabangayo. Liphendula umuzwa ovumela ukuba ube yisisekelo sempilo yakho. Futhi umbuzo ohlala khona uthi, iyiphi izisekelo zakho zomzwelo kusukela manje? Uzoqhubeka yini ukwakha impilo phezu kokukhathazeka nokwesaba? Noma uzokhetha ukuthula, ucacile nokucaca, ngisho noma izwe lingakashintshi? Ngoba izwe liyashintsha ngesikhathi esifanayo lapho ushintsha khona ngaphakathi. Iqiniso lakho langaphandle ngeke libe likhulu kunemvelo yangaphakathi oyikhethayo ukukusekela nsuku zonke. Uma ushintsha inhliziyo yakho, ushintsha lokho olukhethayo, indlela ophasayo, futhi ikakhulukazi lokho okwakhayo. Manje, uma lokhu kukwenze luqonde khona-ke, ulungele ukukhuphukela esiteji esilandelayo sokuthuthuka kwakho. Ividiyo elandelayo izokwenza lesi sayensi ikhule futhi ibonise indlela yokusebenzisa leli thuba ngendlela yokusebenza ekuphileni kwakho kwansuku zonke. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha nami. Ngilindele kuvidiyo elandelayo lapho uzobe ungcono okungenani nge-one kunokuba wena manje. Siqhubeke.